Bafowethu umuntu akabengelele kakhulu bafowethu igama lami nguSiphenga Ntombela ngihamba nabafowethu ke esisebenza nabo bafowethu uqaliwe bafowethu ukusebenza siqalile bafowethu ukusebenza njengoba nibona nje ukuthi kamageja njengamanje aphansi besibanje nje bafowethu izihibe bezikhona niyazi bafowethu ukuthi ke baningi abantu abahlasela ichannel so njengoba nje isiza kakhulu umphakathi yenza izinto eziright so baningi kakhulu bafowethu abantu abahlasela umphakathi abahlaselayo ichannel abantu esisuke sibaveza abasuke benza ukukhohlakala ezweni nabo bafowethu basuke beyihlasela ichannel so bafowethu samiswa nje isikhathi esiwumlibe njengoba nisibone bafowethu sibuya so bafowethu sibuyile ke zosebenza bafowethu zosebenza nje ngamandla kakhulu lo nyaka njengokuqala nje bafowethu uzoqala uzoshintsha impilo zabantu eziningi kakhulu bafowethu so nje ningakhohlwa bafowethu ukusubscribe ukulike ukucomment bafowethu ukuze konke bafowethu nizokuthola kahle ngesikhathi esiright nangayo yonke into bafowethu eright so njengamanje sinohlelo lwethu bafowethu siqalayo lapha sithi khona keeper adlali sithi keeper umuntu ke lo bafowethu engabe mhlawumbe untshontshenini wantshontshanani sithi akakhiphe sithi keeper yayizwa loo nto leyo so adlali bafowethu ngihamba nabafowethu esizosebenza nabo umzwa bafowethu nawo ngibo bafowethu bafowethu asiphusheni bafowethu akukho kunye ngoba isikhathi esiningi njengoba sithi keeper nje abantu bayabaleka emini benza izinto eziningi kodwa ebusuku siyazi ukuthi abantu basuke sebelele lapho khona sisuke simele sibambambathe khona mfethu sithi ekuse keeper abazoyikhipha yayizwa loo nto leyo yeah so nje bafethu mhlawumbe uPaula nje bafethu nani bafethu njengoba siqala umsebenzi ya cha bafethu njoba nibona ke bafethu ukuthi kushube ngempela samankentshani bafethu uzoso usibizile bafethu kunomlisa njengamanje ekuthiwa usehluphe kakhulu yeah uzoyikhipha ke lento le esingazi ukuthi yini kodwa uzoyikhipha yeah mfethu ngiba mfethu yeah bafethu engingakusho mina bafethu ngicaniqhubeka ngibhale bafethu ngiyaphela njengoba bafethu bezivalile baningi abantu bebekhanda baningi abantu abasihlupha abafethu nesingakafinyeleli kuyena bafethu sizofika bafethu kuwena yeah so bafethu istory sithi kanje lapha esiya khona bafethu umndeni usisi nje nomama nobhuti wakhe kodwa ke usisi usitshelile wathi nje unopharanyana umjitha wakubo yabo yeah so ulahlekelwe ilaptop yabo so umelahlekelwe ilaptop vele uyasola ukuthi uyena inkinga ke uma wakhe naye umjitha lo uyayiphika ilaptop yabo naye futhi uma wakhe uyasho ukuthi hayi mfethu ingane yami bingeke mfethu izithathe ilaptop nibe nilamana nibe yabo nibe niuzalo ikwazi ingane ukuthi lento ibaleka kanjani ilaptop ngoba ingane sekumele ibuyele esikoleni so inkinga nenkinga ke bafethu inkinga enjalo so njengamanje safuna ukuzama sibone ukuthi bafethu nomjitha ngeke yena azame ukuthi ayikhiphe ilaptop ukuthi uyidayisele kuphi noma mhlawumbe wayidayisela bani asambeni bafethu mhlawumbe sobona khona ukuthi kwenzekalani yabo yeah location mhlawumbe ngizokusendela ngibe yabo yeah so bafethu soxhumana naye usisi asinikeze ama direction ukuthi mhlawumbe kuphi kubo kodwa sila kwamashu esinqaqweni asiye khona so bafethu njengamanje sibheke khona kwamashu la kubo kwasisi so lethu ukuze sokwazi ukuxoxisana nomndeni wakhe mhlawumbe nayo mfowethu ukuthi mhlawumbe somfica yini because sazi bafethu sofica kanjani ngiba ubheke ilocation lapha yabo so ngikuyona uqhubeka umthatho lathi amake samthola nje hayi uzoyikhipha it's 1 minute ya seduzane it's 1 minute lapha le phambili hayi sesifikile kuphi manje mfethu awuzama ukujika lapha sisifone kodwa sesifikile futhi kule minute sendlulana awuzama ukuphenduka la awuzama ukuphenduka ethi yona sesifikile yeah yabo inkinga le madoda esokubhekana nayo lana ngoba ayilobe limlahlile lapho ngoba abantu abantshontshayo bafethu njengamanje sifuna ukuzola nalabantu abantshontshayo so bafethu mangabe nje khona umuntu ontshontshelwayo noma mhlawumbe khona umuntu omsolayo ukuthi uyena umtshontshele awusinde mfethu
Sithinte mfethu ukuze kuzobuya sangene leyo efuna. Ungakuphi inkiba mfethu? Lesi sifile khona leceleni mfethu. Leceleni mfethu sifone yabo. Yeah, uthi awufonele my sister mfethu. Iyona inamba ngisendela ngathi. Small. So mfethu kusazoshuba ngempela bafethu. Kusazoshuba kakhulu. Kusazoshuba kakhulu madoda, kusazoshuba kakhulu manje. 5,000 azwa. Hello? Yebo, my sister kambanyani? Ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila. Mana ake silanga ngaphandle angazi ukuthi umuzwa kini muphi la yabo. Oh. Ngizonibona ngani hamba ngani? Samba ngemoto nje emhlophe ya. Kodwa nje silanga ngiyacabanga ukuthi manje inkinga la imizi yakini la ihlangene la imizi. Angazi size ngapi. Awuyiboni imoto emhlophe ngicela uvele mhlawumbe ukuze sizokubona nawe ume ngasemgwaqeni yabo. Ngiyanibona ngiyeza manje. Oh, alright ke siyabonga Awu bengicela nisondela ngani? Alright sisi. Yeah, sure. Yeah. So bafethu besasikuba bafethu ukuthi zonke izinto ezohamba kahle but into esifisa ukuthi umfethu akhiphe i-laptop kasisi usisi bethe ezokwazi ukuthi eqhubeke ngoba usisi sahlayelwe iphupho elikhulu kakhulu bafethu ukuze achieve izinto zakhe ayifisayo nezifiso zakhe. So nje bafethu mhlawumbe nje ufisa nje bafethu ukuphefumula mhlawumbe. Yeah. No, engingakusho nje bafowethu laptop izotholakala. Yeah. Izotholakala i-laptop sizokwenza ngawo konke okusemandleni ukuthi i-laptop siyayithola ngoba njengamanje kulonyaka size ngenkani size ngamandla amakhulu kakhulu. Wonke amaqola ngithi abawe alert. Sikhona singamankentshane sikanje. Ngibafethu sophatha Mina mfethu hayi ngokho ngingakusho futhi ngisikhoda yona mfethu hayi laptop uzoyikhipha mfethu. Lokho nje hayi. Sobuya nayo iphili laptop. Sambe bafethu siphatha ke. Yeah, mfethu siyabonga ukuthi sizadibana yabo. Mfethu awaboni. Ubengabuyi umuntu vele uhamba emini eyibuyele ebusuku. Oh yeah. Hlala khona nawe la. Uhlala la ekhaya. Mamo. Mana. Ubando. Awu yini ndaba mbali kwenzekeni? Baqhamuka nabantu bamakhamera mbali la ekhaya kwenzekeni? Abantu engibabhalele la mama ngicela usizo sengikhathele kuningi ngicela la ekhaya ukuthi ngicela ukuthi ngisize ngithole laptop yami. Kodwa phela lokhu iveli ingane akusengize ngabhalela uKingzoso. Hayi mbali kwaze wathathela phezulu mntanami. Bungeke usinike ithuba ngokuthi sixoxe lento somndeni. Mama musuku singinikeze ithuba kunini ngikutshela sesiside kakhulu isikhathi mina kusasa kumele ngibole esikoleni ngiyakwazi nawe mama lokho. Kodwa uthulu lokhu uvikela udelani ngenze njani ke mina ngaphela ngidinga esikoleni kusasa. Mbali akwenziwa kanjalo sisi. Akwenziwa kanjalo. Sinike ithuba siwumndeni. Angazi uma muthi ufuna ukuthi ngenze kanjani. Ngiyacela wengane zami kwenehlisa amakhamera kancane. Inkinga mama sikwazi ukusetshenziswa amakamera ngoba amakamera asebenza ngawo yabo. Ukuze sixoxe siwumndeni sivumelana ngalento esizovumelana ngayo. Ngeke nje mama ukhuluma njengomndeni. Ukuba manje nizovumelana ngakho. Ukuthi sibonisane ngoba ngokwazi kwami uDelani. Hayi angimazeli into enjengale uDelani. Nakho ke mama hlezi uyitshela lengane sekunini engiqalile. uDelani mbali. Kunini mama ngiqala. Ngeke mbali ngeke sisi ngeke. So mama ekuphi nofuna ukuxoxa ngakho. Sibonisane uDelani ngokumazi kwami. Lento wahlukana kudala indaba yabo mina ngangiba nezinkinga mbali uyazazi inkinga zami. Noma yoganga noma. Cha nje okungalaleni noma umkhuza noma ingane. Oh ya kanti into Cha nje sengisho ukuthi mangabe umkhuza Delani enza u1 Delani enza u2 uDelani nje kodwa manje mbali wazi kahle. Njengomndeni fast bonisane sisi. Angikuvumi lokho. Akazamanga ni mama ukhuluma nawe. Oh mhlawumbe mama ngama ngisayithula ngikama la Musiphiwe ngwaDombela sebenza la ngibona kude njengosibona. Unakhunjana akazamanga nokutshela mhlawumbe ukhuluma nawe. Umbali uke wathi ukwathi ukuthi kancane kodwa ngamtshela Mbali izinto ungayithatheli phezulu ngoba ngalendlela ocabanga ngayo Mbali kungenzeka ukuthi ayinjengoba wona uyicabanga lento oyicabangayo.
akunjalo Mbali. Mama yindaba umvikela uDelani. Wena usiqiniseko sini ukuthi uDelani akayithatha nge-laptop yakho Mbali? uDelani ngendlela engimazi ngayo usiyazama ngoba cha ngeke Mbali ngeke. Umama uyazi uyamvikela kade wasangikhuluma naye mama kusasa ngesikoleni. uDelani behamba uDelani ngalento. uyazi uMbali uDelani uvuka ekseni. Ngiyambuza Udelani. asidlali la iphi ingane yakho njengamanje uDelani isikhathi lesingane ngisacela ukuthi ningizwe kahle abantu bomthetho. uDelani uyamazi uMbali ukuthi uDelani yilo muntu okhonza abangani uhambe kuseni angiboni ukuthi uDelani uyithathe kanjani Uke mina. wambuza uDelani. Umbali wakutshela ngithi ngalento. Wambuza uDelani ngalento. Isiphi isinyathelo ngizama usithathile. Umbuza uDelani ngalento. Yingakho ngithi Mbali uthathele phezulu. Wena ngabe usinika ithuba njengomndeni. Njengamanje uMbali. Njengomndeni Mbali ukuthi siyilungise le nkinga. Njengamanje uMbali kufanele abuyele esikoleni. Yonke into ayifundela yonke into ilapha kwi-laptop njengamanje. Isiphi isinyathelo sithathele njengomzali ukuthi uyilungise lento. Uyini oyenzile njengomzali? Uke wayithathela nomehlalisa phansi wayibuza uDelani. Isona lesi space engizama ukuthi uMbali asiveze kumina ukuthi sinika ithuba Mbali. Wakutshela nini kanti uMbali? Kanti uMbali wakutshela nini? uMbali ayinaso isikhathi eside lento engitshelile. Nami phela njengomzali lezi ngane zombili ngiyayithanda ngokufana. Angizange Mbali ngathi nginika ithuba. uDelani entshontsha ifoni yami wathula. Akaqali Kade waqala No, ngefoni yami Mbali, ngisanda no, nakufika Mbali. la ekhanga. Ngeke Mbali ngeke Mbali ngeke Mbali. kanje. No Mbali Wambona akusivikeli. uDelani ebuya nemali la ekhaya wacotha uyithatha. uDelani unokushaya amagceke emzini yabantu uDelani wenza amatoho. Ngenila ngumakhelane usekwamcela kumina uDelani. Wamashisa amawindi uDelani waba nemali. mama uBudelani uDelani uhambile wathi usayozama amatoho lapha. uyozama amatoha akabuyi ngalesikhathi lesi Abo uDelani ukuyaba nomsebenzi o2 emthathu. ngalesikhathi Nginombuzo mina. Yini edala ukuthi uDelani ungakazi uzombuza ngalesi gameko se-laptop kuze kube manje ukwazi uzombuza. Yini indaba ungazange uzuyenze lo? uDelani sikhona isikhathi uMbali ngimchazelile ngathi Mbali nginika ithuba nami ngikwazi ukuthi uDelani ngibe nezindlela engimngena ngazo ngoba uDelani ngiyamazi umuntu omeyithatha nginendlela yami mina uMbali uyazi engikhuluma naye ngoDelani. Ngizohamba ngani kusasa esikoleni anginafoni ifoni ngibolekiwe anginafoni anginalaptop yini ezoyenza mama uyayithanda le ngane Mbali yabo njengoba ufunda nami lokufunda kwakho kumina kuyinto enkulu kabi Mbali kuyinto enkulu kabi ukufunda kwakho laptop yami ngaba ngcono njengoba ngithi sizazo khona ufaka ngitshela ubaba wakho ngitshela abanye ihlobo zala ekhaya sibonisana ngoba uDelani Mubaba nje la ekhaya. ngebhadi ngeshwa ubaba la ekhaya ngonyaka odlule waba nesigameko sokuthi wavani wacinana isifuba sakhe vele ube umuntu wesifuba Nguphi ubaba wala ekhaya? akasekho sewashiya Ya manje indaba yomcinana bengithi ngizama ukuchaza so manje uyiqale nini lezi giya uyena uMadela? uDelani ngeke ngisho khona izinto aseyiqalile ngokumazi kwami uDelani umuntu othanda ukwenza amatoho nasendaweni la uyazi uDelani wenza amatoho uDelani bese eba nemali Ukuqala ithatha uyeMdelana ngithi. singasho ukuthi ifoni i-laptop ilahlekile singasho ukuthi ifoni leya kuyakulahlekela yayikuyena mina ngeke ngize ngibe nesiqiniseko sokuthi yathatha uDelani ngendlela uDelani engimbona ngayo uDelani uma kwenzeka masimthola uDelani eyichaza ukuthi ikuphi laptop noma mhlambe sibuyisela mawuthi sobe siyithola yena wena uzoyimisa kanjani leyo nto la kuthina njengoba umphikela kangaka angiqondile ukuthi uDelani ngiyamphikela engikubekayo ngithi uDelani ngendlela engimbuka ngayo ngoba usiswakhe umkhonzile uDelani angiboni ukuthi khona into enjengaleyo angayenza usiswakhe angiboni uDelani hayi kusho ukuthi seningavane nikhulume nani imlethe phambi kwethu ngoba uma ngabe kwenzile uzovana uvele mayihlokoza Unayo ifoni yena? Hayibo. Unayo ifoni yena? sengisho ukuthi uma ngabe ekwenzile uDelani ngoba ngokumazi kwami uMbali uDelani noMbali usisi nobhuti and bayakhonzene kodwa lokuthi sengathatha into kasiswakhe into ezosiphilisa kusasa ngelinye ilanga la ekhaya angiboni angiboni uDelani mangasavuma ku-laptop wayithatha wayidayisa uzoyikhokha le laptop uzoyithenga
Uma ngabe phela kuyinto enjanga leyo noma yikho into engayivimba ngafaka ukuthi abomthetho behambe beye lapho uDelani ayidayise khona ifoni uma kuba kuyinto ekanjalo kodwa ngokumazi kwami uDelani angimazi enjalo angimazi enjalo yini singambhekile uphi lo mhlawumbe umfihlile lo Delani ngokumazi kwami uma ngabe sijomba ngimgcine ekseni umama lokho emvikela nje mina ngisazi ukuthi kumele ngithini yenze njani singahamba nabomthetho siyombheka la kade ephusha khona utshani emini ubusho utshani bani uDelani mama uthi uDelani makhuluma la uDelani ngimbuzile waphika nefoni waphika nje umama wamvikela kanje njengoba namhlanje emvele kusasa kumele ngihambe ngesikoleni uDelani lokho esimgcine ekseni mama afuna ukukhuluma naye ngoba esikhuluma nakazi izilokuthi ukhulume naye lokho emphikela kanje kodwa uzokhuluma naye kunjani ubudlelwane bakho nayo Madela sikuqhatha umama ngiyaxolisa usho lo umama uhlezi ethatha iside la Delani uDelani uyakwazi ngisho ngishala ekhaya umama emkhulumela kanjani Mbali Mbali konke kubi uDelani hayi Mbali khuluma iqiniso Mbali konke kubi Mbali uDelani ngeke Mbali ngeke Mbali ngeke Mbali ngeke hayi ngeke Mbali Mbali kodwa nawe urong phambi kwabantu bomthetho kuthi manje yonke into engasalungile sekuuDelani ngeke Mbali ubona kabi Mbali ubona phambi kwabantu bangaphandle omakhelwane bazothini omakhelwane ngeke bengisacela bandla namalambo asho ukuthi omakhelwane nje bazothini kumele bekubona abantu bazothini omakhelwane wazwasibukanisa cha mthanda ukusibukanisa nabantu mthandi uyasibukanisa liyashona ilanga uDelani yini silandele wona uDelani uma into mama ushonisa ngela kakhulu ushonisa ngela umuntu esisengaya uDelani leqhamuka abuze uDelani ngifuna uDelani mina ngenzeni ke kunini abaniyekela uDelani phela phansi ushonisendayo uDelani phela baqonde uDelani indabili ngoDelani uDelani ngicela ukuthi bantu bomthetho ngicela ukuthi siyombheka la kade gunda khona utshani mase washa amawindi kusukuni mama inkinga isebusuku manje sizobuza kulo mama inkinga isebusuku manje mama ngiyabona ukuthi kuhlwile ngisho ngoba phela ngakabuzi sizofuna ngamakhelwane ukugcine kuphi umama wamakhelwane mhlawumbe unolwazi ngoba baba namalist angiyeke uDelani phela mina ngisiyena uDelani mama akekho uDelani ndayidila akekho uDelani yini inkinga yini buka makhelwane la kade gunda khona utshani uDelani manini bafethu lokho ngizomela kanjani inhlofe nje endlini ngoba ngasekho ndoda la endlini ngoba indoda ingekho ingakho nifuna ukwenza kanjani hayi mfana ukudlala ngami yes mama ngoba indoda ingekho sefanifohle kanjeni hayi ngeke ngenifohle phela kanjeni olethu mama ngithi ngikhuluma nawe kahle yebo so manje kwahle kwashema cha ngifuna ukulalela phela ngifuna ukulalela akithi yabo fana ngizwe ukuthi uthini hayi kwashema mama ingane yakho iphi njoba ngichazile ukuthi namhlanje ube uzowasha amawindi manini madodana angisahlangene madodana ubezowasha izinto ezibalekile la mama wami lalela ke indodana yami uDelani ube namatoha u2 namhlanje kwelamawindi ezogunda utshani so njoba engakabuyi kulesikhathi kusebusuku ngiyacabanga ukuthi umama wangaleka amakhelane uyazi ukuthi amatoha kade njoba mina ngikwazi u2 mhlawumbe khona uye wamedela wona ngenzeka ngcono ukuthi ayobhekwa la egcine khona wakwazi ukuthi ubalansise izingane zakho njengoba nje umuzwa usisi ukuthi uDelani uyamshaya kanje wena kodwa uthule cha umbali vele enhlizweni yakho uyitshela ukuthi mina uDelani yena ngimthanda ngobe umfana uyitshela kanjalo ukutshela kanjalo umbali indlela umbali abona ngayo kanti ubona iside elwrong boba benje wabe ingane zami ngibathanda ukufana akekho engamthandi ngoba bobabili ngiyabazala so njengamanje into ilindene njengamanje ngoba ingane iyaphazamiseka ngendaba ye laptop yabo into njengoba manje
bafethu senze into enhle ukuthi abuye nabo umthetho sihambe sobheka udelane kulomuzi agcine kuona udelane ukusebenza ayobheka uma ebhekwa uzombheka ngalesikhathi uhlala khona cha umama walapha kamakhelane mhlawumbe cha amatohamene engwazi abemabili kadelane umama loyana sometimes kungenzeka umama wakamakhelwane kusho edlelile amatoho udelane nawe uzothi ususuka unako kwa ethu umama hayi mama yabona nje mama yabona nje yabona ngibukanisa yini letho sikhiphela yona le yini letho yebo lapha Manin bafethu wesisi manin bafethu manin bafethu udelani wenzeni kodwa manje abashaka ngoba manje ngabe niyamlalela futhi kodwa nawe mama mlaleleni udelani umfawenu fikelelani lo umfawenu lo laptop yami wena ngifuna laptop yami wena ningamshayi nkosiyami ngale uhambe mbali ukukhotha nabantu Mbali into yenzayo. Hayi mbali kambe mbali. Yini into yenzayo mbali. Manin. Laptop yami. Yakuza njalo. Yakuza njalo. Ayilungile lento abantu bayangibuka manje lento enyenzayo. Wena mbali wenze yonke
Mani ko ngani ha. Man, tilan man moya pa. Man ora. Moya pa. Awa. La mfethu sibhayile nangu sisi yeso. La mfethu sisulahlelwe laptop sisi yeso. Mana lalela. Ngithi mina ngikhuluma nawe. Mana ngithi mina ngikhuluma. Lalela. Ngithi ukhuluma nami kahle. Sikhuluma nami kahle ngithi yabo. So ngithi ngitshela mina ngestory sonke ukuthi nangu sisi ulahlelwe laptop sisi yeso. Awuyazi laptop. Angiyazi yaba. Alright man anihambeni bafethu. Awuyazi laptop kasisi. Hayi angiyazi. Akwazi ukuthi iphethe laptop yakhe ehambe emadodeni akhe ephethe kusebusuku mangazingane mhlawumbe weshendodeni yakhe ngoba sezophila ngami mana awukwazi ube nesandla lesheshayo hlezi ngiyocentela shama job umpende ngenza yonke boss import manje lokuqala nini lokuthi mina ngitshotshelile boss import nobaba umama siswakhe ngalahlelwa yinto yakhe la ekhaya wena angithi wena ngenelo nosisiphathe ngamadoda lo lekhaya manje ngingazoqaphela mina lo so manje Professor Kabana
Uzona ekhaya nazo. Ngiyazo uzona ekhaya. Yewena. Imani afethi imani. Imani. Khuluma manje. Abazokhuluma kanjani manje? Khuluma manje. Khuluma kanjani manje? Laptop. Hayi bafethe mina. Wena iphi laptop? Hayi ngazi laptop. Cela ngibuyise amafoni amasha. Laptop. Dylan khuluma. Laptop. Hayi. Ngizobaba masanyona. Ngiphinde. Hayi ngibaba masanyona. Awuthula. Masanyona. Dylan iphi laptop? Ngiyazi ngempela fa. Angiyazi. Yazi ihlanganisela abafanga odaka amacele. Angiyazi. Akabuza abangani bakhe lo. Abuza abangani bakhe. Angiyazi. Ngizosho imani ngisho. Ukhona ubaba owayefuna amnikeza. Yewona mama ozolalela. Khuluma ozolalela. Khuluma. Ekoko angiqalele khona khona ubaba wayithenga koko. Ubaloba. Yini lento ekhulunywa la? Sorry koko ukuphoqa. Ekade yabona sichiphosele kakuletha amakhamera la. Ngibulala lo. Ngiyambulala lo. Ngiyambulala. Ukuthi akakho kwakhe. Ngikoma kanjani umuntu Hayi ngiyakele. Ngiphoqekile. Siyaphila nathi baba. Kwenzenjani namhlanje ngeke Ithombe hayi khululeka. Sebenza la kumabona kude baba. Igama lami ngusiphiwe ngaNtombi. Kwenzekeni? Injani mhlonishwa? Ngiyaphila. Sikhona. Umtshele zose sizingane. So baba kahle baba siyofuna laptop kahle na. Ilaptop yakhe. Laptop wayidayisela uDilani. Hayi, angazani na laptop. Wazana laptop. Hayi. Ubalo uDilani. Bana ulomgwaqo ngala phezulu. Yini into yaziyo baba ngelaptop? Angihlangane laptop. Lalela ke baba. Socela njengamanje siyenze lula yonke into angithi. Yonke into sicela usenzele nje umsebenzi ubelula baba wami umdala siyingane thina. Senzele ukuthi baba senzele yonke into nje ibe right. Sicela usitshele iqiniso lonke about ilaptop. Sizolanda ilaptop owayidayisela uDilani. Hayi angiyazi, angikhumbuli nje. Angiyazi. Ngingambiza uDilani. Mana baba. Khipha ilaptop owayidayisela uDilani. Hayi ayikho. Ayikho. Hayi. We baba. Ungazosibambezela. Socela ilaptop owayidayiselwa uDilani ngisho kokugcina njengamanje. Angifuni ukukukhombisa ukuthi mhlambe nginjani, angifuni ukukhombisa uhlaza emzini wakho. Hayibo. Naliphoyisa bo. Angihlangani na laptop mina njengoba ngitshela nje angihlangani. Baba ayikho ilaptop oyithenga emasontweni adlula. Hayi ayikho. Ayikho. uDilani njengoba esho nje ukuthi wena uqamba manga. Hayi ngimazi waDilani lo. Uhlala baba mana izihlanu bala ekhaya. Ngihlala nomama wekhaya. Yeah. So wake wayithenga into entshotshiwe ngelinye la. Angazi. Yeah, akwazi uyithenga into entshotshiwe. Yeah. We baba. Yashona ilanga baba. Angangibambi ngezandla emzini wami. Baba khipha ilaptop. Laptop la. Mana. Uhamba ulanda. Akho laptop la. Uhamba ulanda ungiga mfethu. Akho laptop. Baba ngithi uyabona. Mana ngithi uyabona baba khipha ilaptop oyidayisela uDilani. Yazi. Uyazi laptop oyidayisela uDilani.
Umlando besho Delani. Uyamazi Delani kodwa ngithi. Angimazi. Awumazi Delani. Angazi ngimbone lo muntu. Yeah. Awumazi umfana osebenza ngamagceke la eround inqawo. Mana time yazi laptop kulento izokusiza. Yabo izokusiza lento uma ngikhipha manje laptop ngoba uyayizwa lonto. Mina ngiyakubonisa mina yabo. Ngiyakuzwa. So keep laptop. Ngiyakuzwa hayi laptop. Oh yeah. Ana mani. Moya phansi yonke into mafethu. Singabanga umsindo emzini yabantu. Singabanga umsindo emzini yabantu. Delani. Woza ngala. Woza ngala. Lo baba uthengile. Bheka khipha i-laptop, bheka khipha i-laptop. Wena uthengile laptop. Ngithi ayizwa ke njengamanje. Mana mani. I-laptop. Angazi ngithi. Delani i-laptop ini. Baba i-laptop. Mkhulu, ngiyacela mkhulu. I-laptop mkhulu umuthi mkhulu isakhona kuwena cela uyikhiphe. Baba ubheka wena uthengile laptop. Ngiyacela mkhulu. Awusemdala. Ngiyacela sengikhalwe. Ngiyacela Kokho mina kokho ngisuke. Ngaya. Uzoyikhipha laptop noma ngawukhipha? Angihlangani noDelani. Ingane phela vele. Baba zingane yakhe esikhohlakala. Yabonga kakhulu. Njakazi ngayithenga uchaye ufunda esikoleni. Mkhulu wenzani? Ngithi ngithenge Wenzani? Awedeliwe Delani mama. Siyabonga. Yiko maqambudelani, Delani wena sikhohlakala. Hawunamu. Ay. Angiyazi le ubaba umdala ngakuthe akasasho ukuthi akeze kumakhelwane. Ingane emnike into. Into uyithengela into Thenga Iyaxolisa nje. Uthenga mali nje Gezi izandla. Ngithenge u300 rand. 300 ayo. Wena khatha ingigezi izandla kamina. Umntana akasenze kumina njengomzali. Ubhengu ingane neyizane ubhengu akasenze ngani ubhengu. Ubhengu akasenze ngani ubhengu. Wangani ubhengu besala ngeke ubhengu ngeke. manje mama yini lena Amanyala
kwenzakalani isahlangano somntwana ngimazi njengengane mina ezenzela amatoho uyayitohozela udelani uyayitohozela angimazi udelani izinto enjena ngoba kuwena mbali ngimazi eright udelani mina ngokwazi kwami ngokwazi kwami hayi ngigeza izandla mina uBhengu uyalibona kodwa iphutha uBhengu uyayibona ni buka lento zasesontweni angisakwazi ukuyifunda ngabe ngifunda indaba zeyimiso zasesontweni sekonekela umoya wami nje wonke hayi uBhengu kodwa nawe usangona musukhuluma ngoBhengu ingane yakho ohlala nayo ngoba njengamagceke ubaba njengamanje njengamagceke ubaba mina ngokwazi kwami bengingalindeli ukuthi kungenzeka imfishi enjeni eze udelani uyayazi lengane iyafunda ilaptop isemqoka kule ngane mina phela udelani ngendlela engimotivate ngayo ngimazi ukuthi uyingane elalelayo abang ngivane ngaphoxeka nokuthi umuntu omdala ke ongangoBhengu hayi cha bandla ngiyaphoxeka ngiyaphoxeka nje kwasamina ngiyaphoxeka angisakho nje lento yasebandeni angisana umuntu efunda ngiqale ngani kwase mina ngaphoxeka nje into engaya engiphoxekile hayi bafethu umuntu akabonga bafethu ugcina eyitholile bafethu i-laptop obekuyona day 2 matha so bafethu ngiyabona nibonile bafethu bemdonsana omningi bafethu nibonile umdonsi yizo nje bafethu izinto zikanje nanto futhi laptop sitholile kakhulu angazi bafethu ukuthi mhlawumbe into ezothiwani le but ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi sozwa kunina bafethu uma comment ukuthi mhlawumbe yini ezokwenziwa ngoba kwanathi bafethu sonke sehlukene phakathi ngoba ulungisimo kahle musikhatha nabantu bazodlala ngawo abamfethu bazodlala ngawo ngempela maningi asikwazi ukuthi kuhambe kuxoxezwa abantu yabo ku life la yabuzwa mfethu kodwa manje yaba uthi usenzela umsebenzi ubenzima ilula lento mfethu umuntu makuthi sizokhipha into mfethu kumele ayikhiphe ngodlini akwazi ukwenziwa yonke ngoba labantu labafana ikhipha into zoso man akwazi ukwenziwa yonke into live yayizona asithi buhamba wedwa ke zoso bezoyikhipha yayizwa lo singibona kude la icala abantu bazo siyasebenza so bafethu noma kanjani bafethu